Azibafowethu esikhathini esiphila kusona ngiyafisa ibe khona nje indoda noma eyodwa nje bafowethu ezokuyiphumela obala ukuthi ayilahlekile bafowethu. Lahlekile sesishumayele kakhulu, bayaphenduka abazalwana bawa, bayaphenduka abantu basemathaveni. Kodwa amadoda kaNkulunkulu akaphenduki. Eminyakeni yonke sishumayela uNkulunkulu ngithuma indawo ngeindawo. Kwezinye intshumayelo zithi ziphela umoya ongcwele ubuza ukuthi udla wena kade ukhuluma. Guqe phansi phambi kwebandla, phakamisa izandla. Ngithi hawu Nkosi yami ngisize, iba nomusa kumina. Bazalwana ke siphendukeni. Uzwe wena ade ukhuluma ukuthi uNkulunkulu uyakuhlula wena ngezwi lakho. Uthi uyabheka le ndoda ekubizile noma uthi uyabheka le ndoda ofikele kuyona izihleleli lapha nomfazi wayo okunaloko baasharisha abazalwane. Baphenduka nini? Baphenduka nini abafundisi? Nithakathe ubani ngempela? Ubani lo nithakathile onitshele ukuthi niyitari nginiyophenduka ezulwini? Ubani usitshele leyo nto bafowethu? Ubani okhulume leyo nto othe nje abafundisi bawuphenduka ezulwini abangaphenduki noma kushunyayelwa? Ubani okhulume leyo nto? Zikhona izinto eziyinkinga ezingalungiseka bese kuba khona ezinkinga ezingeke zisalungiseka. iBhayibheli kunezinto ethemali zikhuluma sase siyaqaphela thina uNkulunkulu asibizele ukushumayela ukuthi lezi zinto lezi ngeke zisalungiseka. Lezi ezinye zingalungiseka. Kunendawo lapha eBhayibhelini la khona uJesu ekhuluma ngomfanekiso womuntu waphuma wohlwanyela. Yabona imbewu bafowethu ewele ngempela edwaleni ayingeke isizakala. Kuyana nokuthi malishunyayelwa luwela kuphi izwi likaNkulunkulu. Malishunyayelwa luwela kuphi kuwena. Akusizi pastors, ake sibuyele ekhoneni labafundisi sihlale sixoxe. Akusizi bafowethu ukukhuluma ngento elahlekile. Akusizi ukukhuluma ngento elahlekile ungayazi nokuthi yini lento elahlekile. First fanele wazi ukuthi le lahlekile yini le lahlekile. Lingakanani ixabiso la ivalue yalento ekulahlekele iphi. Ilahleke phi bafowethu? Nithakathwe ubani? Thatha ubani ginqa ingane namhlanje enkonzweni, niqhomfisa izisu namhlanje ebandleni kuyadlalwa kucela ucansa einganeni. Hayi nonke kodwa abaningi sebekwenzile and ziyakhuluma ingane. Ziyakhuluma ningaphapha bafowethu nigcwale kuma podcast, siyazi ukuthi kwenzekani. Siyazi kwenzekani. Baphaphe bawovela ko TV, baphaphe bathenge ama radio stations, bathenge ama TV stations, bavele lapha ko TBN, bavele siyazi ukuthi kwenzekani. Ziyabuya ingane ziyakhala ukuthi ziyalimala, zilimala